Bafowethu sanibonani. Shamase Ndongo Mwelase. Kwale Nkosi so lesi sikhathi sama male based female based. Namhlanje usuku olunzima kakhulu. Sisendaweni eKepe Mfowethu. Egugulethu sisegugulethu bafowethu. Cela sigobe kancane. So bafowethu sizotracer umuntu wakhe umfowethu. So osolakala engathi uyacheata nami edlula. Ngidlula. Okay. Cameraman, cela umveze ungajumpisi engayiboni camera. Cela sonde. Okay, ngicela uhambe behind me. Ube semva kwami. Singamsondele kakhulu eduzane. Uzosibona. Nesikhathi singana ntsana? 4 years. 4 years wakho. 4 years. Okay. Cela ume kancane. Sondela cameraman. Fast. Was. Asa. Cela ungilandele nje kancane kodwa move. Cela umveze. Okay. Singasondela kakhulu. Okay. Cela uhambe behind me, bro. Cela bafisi nimgadi ehambe emva kwenu. Cela nje sibukele yonke ifilm. Ukuthi ahlahle kwenzakalani. What's going on? And okay, already proof isikhona. Okay. Cela ungipromise something, bro. Udlame alokho. Ngiyacela ungithembisele. Udlame asilwenzi. Already ngithande nje indlela owenze ngayo ukuthi ungihloniphe. Ukwazi ukuthi uxazulule inkinga zakho kahle. So manaka osho. Okay. Emakhaya la. Sanibona. Semakhaya endlala. Sanibona. Mana madam. Niyaphila boss. Semakhaya. Uthe emakhaya wena. Okay. My brother, sacela ukuthi wehlise umoya ulalele mina yonke into engizoyisho kuwena. Uyaphila boss? Hayi ngiyaphila bafu. Bayigama mfisi. Likhona bafu. Ulikhona? Yeah. Alright. Sawa. Yebo. Uyaphila. Bayigama sisi. Cebisa bayisiba. Wa class. Hawu sisi, boyfriend yakho le noma umngane wakho? Yini yakho? Uyamazi lo bhodi? Ngiyamazi. Okay, nihlanganiswe yini naye? Asibuye ngapha. Nihlanganiswe yini naye? Soze ngapha bhodi wami. Nihlanganiswe yini naye? Mhlambe siyajola into ekanjalo. Mhlambe niyajola? Mhlambe ya. Okay, iphi information omnikeze yona wena since ula nje ngamanje? Mayelana nani nokuthi ngilana? Because phela yena wazi ukuthi usemakhaya. Bengisazomtshela ukuthi ngibuyile. Okay. So wena if ubuyela kuba. Mani phalo. Okay. Umngane nami. Hawu, umngane wakho futhi manje. Umngane wakho mina Cebisa. Manje bayisilinga phakathi kwami nawe. Manje ufuna ukuthi ngithi mina isilima ngazi. Cebisa mina ngibiza ngomngane wakho. Umngane nami siyazwana uqalele ungamazi ulikhona wena. Eqala ke le. Okay, mani mfethu lo muntu bafethu. Uhlanganiswa yini lalelani? Okay, lalela my brother. Sanele mfethu angithi. Sanele. Cela uswehlisa umoya mfethu. My brother uhlanganisana nale cherry. Siyajola. Yini indaba mfethu usenze ilima my brother mfethu. Senze ilima. Awazi nini ukuthi unomuntu lo muntu? Hayi angikwazi lokho. Yini indaba mfethu unganalo iqiniso mfethu? Iqiniso lani angithi ngiyasho ukuthi mhlambe siyajola noSanele. Siyeke yonke le ndaba le. Usayintombi. Ngiyabe usayintombi futhi. Ngiyakubuza. Okay, before sifike kuma VN siswami sacela ukuthi ukhulume iqiniso mfethu. My brother wamthembisa ukuthi usayintombi and only to find out ukuthi mfethu khona inkulumo enikhulumayo no my brother ku Facebook eyiveza kabanzi ukuthi wena usayona intombi. And futhi ayikho lonto. Ayikho lonto le singaxoxa izinto kodwa ngiyintombi Sanele uyayazi nawe lonto leyo. My sister, asikusidingo usuqamba amanga mfethu. Asikusidingo usuqamba amanga Cebisa mfethu into ekufuza abe yayenza ukuthi uadmit mawuthi wrong mfethu. Ngirong ngani? Yini engamtshelanga yona Sanele? Sanele? Wrong ukuthi mfethu ubhanqe abafana. Mafiso ngibabhanqa ngani abafana angani ngiyasho ukuthi mhlambe siyajola noSanele umngane nami. Siyajola yini oyikhulumayo? Uyamthanda my brother mfethu. Ukhulumani wena? Hayi bo Sanele yingani? Hey. Bafowethu. Bafethu lalelani. Machita. Into osuyenza manje. Bafethu lalelani. Hey. Sanele ulimaza omunye. Hey. Unjeka wena. Likhona uzobulala ifoni. Bafethu. Lalelani.
lalela my brother ngiyazi bafethu ukuthi nidiniwe nezwani bafethu akuyona indlela yokuxazulula izinto le niyazwa akuyona indlela yokuxazulula izinto akuyona indlela yokuxazulula izinto akuyona kodwa akuyona indlela yokuxazulula izinto yabo my sister usikwenzalani manje hayi ubena uzeno uhappy ima ukuba umlandi angusanele ngaba yikho yonke le drama ukuba uchithanga mfethu ngaba yikho yonke le drama ukuba kangenanga efonini yamasession ngaba yikho yonke lento why mfethu unemfihlo mfethu why unemfihlo why unemfihlo okay mana brother angithi uyabona ukuthi ngimfihla akaphumi ngani kumina akaphumi ngani kumina ese found out uyangilandela ufunani kumina usanele mina ngangijwayeli ngani okay my sister ngangijwayeli kanjalo wena manini my brother uthuze ngapha imangala likhona okay my brother face icherry yakho mfethu le already sesikubonile lokho ukuthi mfethu intombi yakho le my brother face ufisa ukwenze njani mfethu esimini sikanjeni yazi umuntu sengikhiphe ngishilobolo mfethu ilobolo for yena kodwa nendoda nje bafika ngijwayeleka okay mfethu yo ingaphezulu kwamandla ami manje I guess ukuthi lento le isidinga ingalo yomthetho ingaphezulu kwamandla ami bafethu lalela suka mfethu suka bafethu lalela musana kulokho ngizenza ingane okay hayibo kahle nje my brother lalela Cebisa yabo ungibambelani mina ufanele ungibambelani mfethu enga nje mina ngicasula lento ayenzayo ayengicasula lento ayenzayo njengamanje mfethu umsusa walento wena why mfethu wena ungayibona ima ngenze njani ngixolise ukuthi benze idrama phambi kwami yona into kumele ngixolisele hayi mina mfethu ngiyagoduka mfethu uthi ngala uzushawa imina mfethu ezwani uzushawa imina ezwani mfethu bafethu ayenze sense lento uthi ngabanga intombazane nibadala mina mangaka bafethu musanje ukuzenza ilimi angasi thala ngaba ifoni into ukhomisa uqamba mama uthi sayintombi hayi mina ngijwayele mfethu why kanti ungalikhuluma iqiniso mfethu khuluma iqiniso already mfethu lomuntu unayo unayo iproof yini ngisazoyikhuluma mina oqambela namanga why still skip isiqamba mama uqambela namanga bro ima wena skip isidingo sokuthi ushawa omunye kanje skip isidingo uyamkhulumela ngizothini hayi kahle uchuku ngapha no mina ngazi-ke angazi Cebisa wrong mfethu ngirong ingane mawuthi umuntu awusamthandi mfethu uyamtshela ukuthi mfethu angisakufuni kunalento yenzayo leyo ukuthi mfethu yabo nje manje uhappy ngoba bebambana ngezandla kanje uneme mfethu hayi mfethu kwa wena mfethu awuzama ukukhula mfethu awenze kangcono awuzama ukwenza kangcono wena my brother mfethu I'm sorry mfethu already mfethu uyabona usilecherry mfethu ayisekho kwena ifeka ezini yakuncanywa ndayincanywa nangu umuntu obalekile kuyena my sister mfethu ufisa ukwenze njani mfethu my brother ngifisa umnika icathulo zakhe agoduke ayikho into engizowenza wona hamba sifebe ukhalelani yena khalisayo la my sister mfethu why mfethu ubungamali ke silist umjida mawuthi awusamfuni uyaleka yini lo uyaleka lo uyaleka indaba ungicome ngapha yambona njengamanje uyangicome ngapha my brother okay why mfethu ungamgabi my brother mfethu uke wazama ukuhlwana nawe sisi ukhombisa ukuthi seke wazama ukuhlwana nawe and nazo izinto ongayamthembekile uhleze ngitshethi ngimthembe yona hleze yisho kumina le okay usuzama ukwehlisa umoya my brother mfethu yabo and sizozama ukuthi sihlale phansi sikhulume soyi2 my brother mfethu uhappy lento eyenza la mfethu ufisa ukuyilungisa kanjani lento lena since wena ungazi mfethu ukuthi lo muntu une boyfriend eceleni ngazi okho engakusho manje awukho ngakusho akukho okay ngixohlisa umoya mfethu it's not like lo muntu angazi mina ngithanda nokucebisa uyazi ngithanda nokucebisa kodwa manje yena wenza into ayenzayo okay ya understand ne Cebisa bese isiphetho sakho ngalabo bafana bobabili mfethu ufisa ukwenze njani so angithi nawe umdala naye usanele mdala akekho umuntu ongaboni la ukuthi kwenzakalani akekho umuntu ongaboni ukuthi mina ngithanda ba usanele ngiyamiyeka eish mfethu my brother mfethu inzima lenkulumo le but usisi sesheshe wayifaka esiphethweni same time yabo cophe ngapha mina mfethu ungakhali my brother ne indoda ikhalela ngaphakathi mfethu ungakuveza ubuthaka bakho mfethu phambi komuntu wesifazane into kumele uyenze mfethu ukuthi uqine ufaceane nama challenges already mfethu my brother mfethu usudisappointekile vele true umuntu mfethu onganelisiki my brother uyamlinda mfethu okukwesa usuzowamkhokhela ngisho nasekhaya ngeke ngayizwa indaba yakho because ngeke ngenze investigation ngawe because before assist umuntu ngiqale ngenza uphenyo ngawo ukuthi umuntu kanjani kuqala windoda mfethu
and ungakuvumeli mfethu ukuhluleka. Kodwa ngambonga konke. Isithunzi sami sonke asisekho. Okay, my sister, One, imlobolile lo muntu lona. 2, nazi uyitshithe. Umbambisa udonga for 4 years. Yazi mina ngasho ukuthi Uzofana liphara nje le. Wenzani pho? Wenzani? Yabo ukuthi lento yenza ubulima phambi kwamakhamera wena ozehlisa isithunzi. Uwena islim. No, so wrong. Ne? My sister mfethu, amadoda akho amabili lawa ne. Akona amadoda mina nginendoda eyodwa mfethu. Eish mfethu. Mina uyamala mfethu ubhuti. Ngishilo abo mina bengafuni ukuthi lento ezizifike la usanele bengizomala ngendlela yami anganushila ukuthi ungaze ngisemakhaya iyona yonke nje lonto leyo angazi ngemakhabe kuyindlela zokumbaleka bese Shu mfethu. Why pho mfethu ungamtsheli umunye? Why mfethu? Because aba already mfethu usumbambela into zakhe kufuze abe lo muntu semuve onayitholela umunye umuntu but still mfethu. Angazi mfethu. Yazi umuntu umekuthanda kakhulu ekuthanda uzuswele ngisho into ongamtshela ngayo ukuthi ayabo manje ngikhathela ngisakufuni yona into ayenza kumina ke leyo. Bengatholi ngisho iphuthe lodwa ngisho mama kodwa lo muntu uzophuma kanjani kuyena ngize ngenze lezi zinto usanele nje Nkosi yami. Iphuthe lami wena ungitshela ukuthi iphutha ukuthi ngiyakuthanda. Ngikhathela wena ungithanda isicefe homa isidudle isidina hayi. Sure my brother. I guess uthi ayikho into ongayenza mfethu. If uthando selumphelele mfethu my sister, don't cry my brother. Ungakhali mfethu. Kubhlungu mfethu ngiya-understand. And sekwenzeke nento ebengafisa ukuthi yenzeke lo uthi ngicede senibambana ngezandla. Ungasi nje lo. Ngiyaxolisa kakhulu kulokho mfethu. But engikufisa ukuthi nje angigqugquzele udlami asilwi kuphela. Asile. My brother mfethu. Ola ayipheli la yamadoda ayipheli ngitshela. Eyamadoda ayipheli. Ayiphelile. Okay, my sister mfethu. Uyimisele ngobhuti. Obvious. Sure. My brother mfethu. Uyayithanda ichile yakho. Yeah. Okay. Naba mfethu siyaxolisa kakhulu mfethu ukuthi sinirunele imodini. And I'm sorry ngalento esiyenzakalile ne. But okunye nokunye bafethu nginifisela okuhle konke. Angazi makhona nofisa ukubeka mfethu. So what about amalobolo ngomfethu asebakhiphile kini my brother? Ngoba vele sinusanela sikhashadi bese ngakenza ilutho esile into zakho sangayithola. Ngakhuluma vele nomalume ngamtshela ukuthi angikho happy ngalento eyenzalayo. So nje izinto zakho noma inini muzizwa ngathi uzoyilanda, ungayilanda ukhululeke. Wakhipha inkomo noma imali mfethu. Inkomo mfethu. Ngumuntu wasemakhaya. Mfethu. Wakhipha inkomo. Phone. Ngikuthanda mfethu. Hayi mina anginandaba naleyo nto, anginandaba ngithi ngiyasho nje manje sengisakufuni. Manje uyaphika mina. Hayibo kahle wena idrum. Hawu. Okay, nokuyazwakala ne. Ungibrekela intombi. So ku wrong kakhulu. Ungibrekela intombi wokuqala. My brother. Bafethu. Hey. Bafethu, come on guys. Hey, bhuti wami nizolimazana nezwe. Nizolimazana mfethu. Nizolimazana. Cobeka itshe phansi mfethu. Aqala ubeke. Beka itshe phansi bhuti wami. Cobeka itshe. Ngiya understand mfethu usane anger my brother ne. Usane anger. Cobeka itshe. Suka la, suka. Musa phela bhuti wami. Bafethu nibadala. Bra wami ngicela ukuthi accept. Kwahlwana mphansi. Nawe uma ngesicebo. Kwahlwana mphansi. Okay. No, I keep flop. I'm sorry my brother ne. Yaxolisa mfethu. Wena iphelile. Noma ngabe yini mfethu ozobe usuyenza kubona wazi ukuthi mfethu emaphoyiseni ne. Guys, I'm sorry ngalento esiyenzakalile ne. Ngiyaxolisa kakhulu but kumsebenzi wami. Angikwazi ukunga-assist, angikwazi ukungasiza. If kunento wrong eyenzakalayo. Already vele into eyenzakalayo totally wrong. My sister, cela nje sithi ukubambana indlebe before sikhululeke nathi. My sister mfethu, uproud ngalento eyenzakalayo. Angikho proud. Akuyona indlela engiplanning ngayo ukuthi sohlukana kanje sinosanele. Ngoba usengifikisileke it's fine. Sesifikile sobona isimsanjani. Ish, my sister ngiyezwa mfethu. Kuyacaca ne. My brother, I'm sorry mfethu usiniphazamise kanje. But nambe ngenza umsebenzi wami mfethu njenge out. Useyahlahle ngithola iqiniso. Ungabe ukuthi mfethu ukufihla induku emqubeni. I hope nawe mawuthi uyakuchithela ungafisa ukuthi uthole iqiniso angithi. Yeah. Mfethu, uyamthemba? Yeah, ngiyamthemba. 100%. Yeah. Uyamthemba my brother? Okay. Kuthi angingene kolunye uhlelo kodwa cha, ake ngimdedele ngimnikeze space. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu. Kuphela nje ngisacela ukuthi ungiphe umzuzwana nawe my sister if ngamind. Kunemibuzo emncane ngifisa umfaka yona. Umbuzo enjani le? No, ngizocela nje ukukhuluma naye.
Hayi kodwa ngizobe ngila idoza ngeke ngihambe. No, it's okay my brother. Ish. My sister mfethu. So, bayikama. Cebisi. Ngiyabona ngibiza ngegama nje. Uyamazi phela ukukhuluma la. Ngiyamazi. Okay my sister mfethu, umuhle ne? Ngiyabonga. Manje mfethu angithandi mfethu lento eyenzakala. Hayi nama ngiyithanda. Kakhulu mfethu. Ngiyithanda. Bathe okunye nokunye mfethu. Cela ukuthi uzame ukuthi wehlise umoya mfethu. In fact izitha siyithanda because lento yahlahlise kwakhela ubutha yabo. Already lo mjito usenenzondo ngawo. Already umndeni wakhe usunenzondo ngawo. Because vele ngoba senimshaya nje mfethu ku wrong kakhulu and umhlanganyela nesoka lakho. Mahle bethatha izinyathelo kubo kamfana sebezoshaya lo munye ubhuti kuyowenzakalani uzozizwa kanjani? Ayikho into ezokwenzeka sisafe nje kakhulu. Usanele uyena owenza ukuthi size sifike la ekuthenini siyamshaya ngithi. Okay. Eish, ngiyezwa my sister ne. Ukuhle kodwa empilweni. Siyabonga. But umuhle. Ngiyabonga. I know ikinkinga ne. High five. Sesinakhuleka. Sharp ne. Sharp. Okay. Okay guys. Hey yo, yiso leso sikhathi sama male based, female based. Kya male based wana ka female based wana. Sendaweni yase sengikhohliwe kodwa khona sisemakudini emagala kadini kakhulu nje. Sizokwema lento ekuthiwa ubufebe. Okunye nokunye ayibambani. Cameraman ngisezulwini. Shwi.